Yabona ukulala kwabaLevi kusho ukuthi isizwe sikaNkulunkulu sifile. Ngoba noma ngathiwa kufanele kuyoshisa impela endaweni engcwele noma ngathiwa kufanele kuhambisa ama-sacrifice, abekho abantu abazokhombisa i-procedure yokuthi kubo kaNkulunkulu kukhulunywa kanjani, uNkulunkulu ubizwa kanjani. Ngoba uDavide bazalwane wambona uNkulunkulu ukuthi yazona uNkulunkulu uhleli phezu kwabaphezulu. Noma esenaleyo revelation wathi kodwa umsebenzi wamaLevi nabapristi ngiyawuyeka. Ufuna abaLevi nabapristi beyizele bona bezokwenza umsebenzi wabo. Bathi amemezele namhlanje ukuthi abaLevi nabapristi ababuye endlini kaSimakade, ngoba laba bantu abaconfuse ibandla ensukwini zokugcina ukuthi bafuna ukubamba yonke. Mawubamba nala ungafanele ubambe khona, mawukhuluma nala ufanele uthule khona, akulimali wena kuphela, ulimala nabantu abathembele kuleyo. Amen bazalwane. Okusho ukuthi indlu kaJehova iyadinga ukubhalansiswa. Ayidingi ukuthi sibe nabantu abaphendukile kuphela, bengakhonjiswanga indlela ukuthi kuyiwa kanjani emphongolweni. Kwelesithathu kufinyelelwa kanjani bazalwane? Ubizwa kanjani uNkulunkulu ungazuthi uyabiza kanjani? Ngoba kuyenzeka simbiza nje siningi. Inkinga abapristi nabaLevi iprocedure yokuya kuye abasinikezanga. Bapristi bami nabaLevi bami sengathi bengakhumbula imandate yethu. Nize nikhohle nanokuthi sehlukene. Thina masehlukene ninaqhubeka nomsebenzi wenu la. Endaweni engcwele ngoba izothi masisibiza nithi asondele kuyona sibe expose, asikho expose nje ngoba kuthulekile la. Kodwa mangaba nomsindo la kwahlokoma la umlilo kaJehova wafika la bathi bangena beyiwena. Asibuyeni bazalwane, asibuyeni ngokohlelo lukaNkulunkulu, hayi ngisho lona amasonto bazalwane. Sibuye ngohlelo lwabantu bazalwane lukaNkulunkulu ukuze leli izwe silidle kahle ifihle inkazimulo ikhona la. Inkazimulo ilahlekile nje ukuthi abapristi nabaLevi balele abakhumbuli ihora lokunyukela phezulu beyothandaza, banazi izambulo kodwa ihora lokuthandaza bakhohlwa. Ingakho-ke uzovela umkhetho athizanga-ke bandini awandalo ukuthi uSathane uhlasele. uSathane bazalwane wanqotshwa, sihambe emsebenzini